Mangathiwa ukhona obulala oyedwa wey'ngane zakho, ungamxolela wena? Hayi, ngiphendule. Angisoze ngakuxolela mina. Uxolo lakho liphakathi kwakho noNkulunkulu wakho, uyangizwa? Ingane yami usungaze uyibulalela ubuthakathi. Madoda, sengithi nje. Ngcwele ngcwele. Uyakhohlwa iqiniso. Ngakubambela iy'mfihlo zakho zonke. Angeke ngide ngikhulume nokuthi ubani babantu. Uthini? Okwenzeka emnyameni kuyovela sekukhanyile. Lala ngoxolo. Ire abakhishwa neso. Abakhishwa neso. Baba, Ntuli, Godide, Mhembe, Mzena kaSompisi. Ngiyaxolisa baba. Xoliselani ukuthi ngijike ngathi ngina-7. Mina ngenza inqumo la siphelele. Ngicabanga nje nendlela ebengikade ngikhuluma nayo ngawe baba. Indodana enjani ekwazi ukukhulunywa nobaba wayo kanje? Ngiya-understand-a baba ukuthi njengenhloko yekhaya uthathe iy'nqumo ey'nzima. Ngiyaxolisa Godide. Hayi, nami ngiyakuxolela kodwa waphinde wangijika. Hayi, hayi. Ngeke siphinde sixolele. Phathelene nentandokazi yakho lana baba. Sprite. Manje wayemele sithele esigubhini. Hayi baba ngithi ngenzela ukuthi lesi esinye sibe sisabanda la ngisifake kwa deep freeze. Sebenza futhi fridge kantana. Eh? Manje nje sisobe sibanda. Okay. Hayi baba ngikuthelele esinye Sprite bawuzojuluka kangaka. Ngazi nami ngenza. Mfana kunjani? Ngiyaphila baba. Awu, uyangazi mina ngithi uma ubabakho wanipulei. Usebenzela mina ubontini. Bathule lapho balithi. Ya, yimina laba balithi mfana wami. Bheka, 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 bheka. Nano magic mfana wami, bheka, bheka la. La. Stop still. Ngiyabonga. Asabe ke siyobona ubabakho. Vele vele! Wena mfana wami, idla isitofu sakho. Kungenzeka futhi ukuthi usidla kokuqina. Awu vele vele. Bothula nje ubukela ubaba efana. Baba kwenza baba. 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 Baba, siphelele. Fonela ambulance, siphelele. Siphelele yini inkinga yakho? Baba, yes, ambulance. Uyafonela. Sanibona kwa funeral cover. Siphelele, uyashaya. Ngizodinga ibhokisi. True colors show when your back is against the wall. They say bones buried reap and awaken spirits from oceans deep. And deep in the ocean, down in the valley, they just only think of you when you're gone. And deep in the ocean, down in the valley, oh, they just only think of you when you're dead. Yabona kuphelele wena. Khulisa imdosi kamufi. Usanesibindi sokuyifaka emndenini wala ekhaya wena. Uqeda ukwenza lento oqeda ukuyenza. Akasiphelele ukhetha ukudlala irole kaSathane ubuyele ubaba. F. Umshulu poison ngathi awufonele i-ambulance. Ngoba nzima lokho. Awazi laba boys. Kodwa ngeke uzo understand ukuthi ngiyenzeleni lento engiyenzile. Wena siphelele. Ngale nto uqeda ukuyenza namhlanje. Ngoba labafowenu ungasangibani. Igazi lento ezakwenziwa usiphelele. Ukuthi azafakele ubaba ushevu pho. Shuthi kahle kahle lento mina bengizitshela yona into engekho nje. Because bengizitshela ukuthi uthande mina ukhohlakele kanti usiphelele vele ukhohlakele. Cha nami ngiyabona usiphelele usathane. Ase mfethu. It's either usiphelele uyaphuma la emagcekeni kanti noma uyahamba ayejele. Ngoba iyona into ezosisiza le. Asisaphephanga nalapha. Ungasifakela ushevu. Nasemndenini. Usiphelele. Awuthi ukuthi bafuna abantu. Usheshe wahamba, usheshe wahamba. Phelele kanti wena ungenwe yini? Kondoda, ngizwe yonke i-conversation yenu. Senithi mina mangihambe la ekhaya. Cha iyona into ezosisiza le phela kucaca ukuthi asisaphephanga njengoba nawe la. Sizodla kanjani ukudla kwala yini? Ayikho mina into ebengiyeke ngiyenzele nomndeni wakwaNtuli ngomthando. Mina kumele ikhaya ngabuya la ekhaya ngoba nganginqengwa uwena. Khathiwa lana iNtuli Empire mina ngaquma. Ngazama ngazidlela zonke ukuyi-invest. Angikwenzanga lokho Jama. Wena kumele ikhaya ubuyinhlamvu yesolari. Ayikho mina into ebengeke ngiyenzele kona ngikuthanda. Khathi uqala lana i-soccer team yakho mina ngenza ngama nawe bhuti. Kathi ngakabi ngisho nomuntu no-half ngangikhona mina lapho. Kodwa namhlanje la mina enginidinga kakhulu khona ngilahlile. Azi asikho isidingo sokuthi uzokhala. Khala kwakho nje bekusize because already negazi zakenza okuwes emndenini wethu. Ngiyabonga. Hey, lesibonakalisa ukuthi Yehova ningimi. Athi sibonge ukugana. Usibonise wena ukuthi ungubani. Limile nesayida noPatrick. Patrick lo obulala ingane yami. Yo, siphelele ingane wena. Ngicela ukuyizwa ke ne. Cha nami ngicela ukuyizwa. Kunokuthi ngigeze izandla ngigeze inyawo ke. Umndeni can break you and heal too. Enemies in shadows, but hearts can renew. Through the storms and the lies they weave, love's the only thing that makes us believe. Phela kusesibuhlungu. Hawu nxese nxese baba. Manje sifunani la? Baba yiwo umuzi lo esikwazile ukuthi siqokelele amasenti siwuthenge njengoba indlu yethu yaKwaNtuli isishile yezona. Eh? Manje uthenge ngemali kabani? Sihlanganisile sonke baba izingane zakaNtuli sayithenga. Saqokelela amasenti ambalwa. Ngithatha ngemali yamanje. Angikangeneka nangale. Into lingenza ke. Ya. Izinto ayisafani la ekhaya, yabona nje na. Oh, eish. Yazi ndodana ngiyaxolisa ngako konke lokho. Izinto abafuni ukukutshela yonke into. Yimi ade ngimvimbi umakhona. Buka nje izinto sezizimbi kanjani la ekhaya. Akusanuke kudla. Angikhulumi nje. Into ingcole imabhekejwana ayicaci nokuthi kuyaphi. Xolisa mfanami ukuthi ngikungenelele kuzo zonke lezi zinto. Kube nami ngangazi ngangizomvumela ukuthi akuthile yonke le nto. Kodwa bengicela nje mfanami ukuthi umxolele, uyithole nayo enhliziyweni le nto leyo. Yabo? Uphinde umlande. Yabo? Kuzolunga izinto zizolunga. Thembile mna, Thembile mna. Bendithembile. Baba, yazi angimsoli siphelele ngokuthi ezame ukuthi edlise wena ushevu. Baba wabulala ingane kaSiphelele wena. Uyenzelani lento oyenzayo Ntuli yokuthi njalo wena kumele ubhizi udicelelana noSiphelele phansi. Siyazi ukuthi uSiphelele akuyona ingane yakho, kodwa ukuthi ubhizi wenza lezi ozenza kuyena. Kanti yini inkinga yakho Ntuli? Mhlampe uqalekisiwe yini ukuthi ulethe amashwa kulo mndeni? Kwenze njani baba? Ukhuluma nami kanje Thandeka. Okokuqala, awungibuza ukuthi ngani ngiyenza into ekanje. Okwesibili, ucabanga ukuthi mina ngabe ngibulala abantu singekho isidingo. Ngiyenzela umndeni yonke le nto le. Ubona lo mndeni okhona le mali wena oyidlayo. Le mali yonke. Ucabanga ukuthi iphumaphi? Ikhiwe esihlahleni. Ngiyenzela umndeni yonke le nto le. Manje seniyangijaja. Wena uba nokujaja uma wenza izinto emasayidini. Ngiyakuzwa lokho kushoyo Mphemba. Kodwa akusona isizathu esanele ukuthi usungaze ukhiphe umphefumulo ongenacala. Yebo nami nginazo izono ziningi futhi baba zingangentaba. Angiyona ingilosi. Kodwa angikaze ngikhiphe umphefumulo ongenacala baba. Yazi baba ngikholwa ukuthi kusukela kudala abantu uma bekubeka izici bekuvikelwa yimina ngikuvikela baba ngisho ukuthi owami ubaba ngeke ngenze into enje. Kodwa ngingacabanga ukuthi ngivikela umkhunkuli baba ukuthi wena baba uyathakatha usebenzisa amagwinyana. Oh, sekunjalo Thandeka. Iminyaka engaka nginawe mina Thandeka. Ngikuvikela nawe njengomntanami. Ngikufaka kule khwabha lele lami. Usungibiza ngomthakathi mina. Thandeka, mina ngifuna ukuzoxolisa ukuthi ngishayine wena bese nami ekhaya. Khululeka baba, kuthi under the bridge ayisekho inkinga. Sengi-right manje ngisho umoya angicela ukuthi indaba sithathe isinqumo kodwa u-right baba. Mina ubaba, ubaba lokuzalayo. Manje baba ngakho konke lokhu okushoyo usuyibona yini mhlawumbe usubona mhlawumbe uNkulunkulu wasemhlabeni uJesu ilungile yonke lento oyenzayo i-right baba wena uma ubhekile i-right. Siphelele. Hayi, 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 hayi. Ufunani? Angizange ukuzoba, ngizocela nje uxolo. Ukungixolela ngaloko engikenzile. Ngicela sorry. Yazi ukuthi yonke lento bengiyenza bengiyenzela wena. Akukho magama oyowasho ayokwenza ukuthi mina ngixole ukuthi wabulala ingane yami. Isibindi, Patrick, isibindi. Funa mina ngikuxolele ukuthi ubulala ingane yami. Yazi ngisho noma ngabe ngavuka kusasa ekuseni kuthiwa uPatrick ufile, sizovuka sidle breakfast, sihleke sihambe siye emsebenzini. Hawu. Ugcine wafihla. Ee, ke wa mbitsa. Ne ka kopa tshwarelo ka ntho e ke e entseng. A ke tsebe gore ke kene keng, ha ke kgone ho phela without you. O biditse ntshebele confidence. Ke o gopotse. O lebetse gore maobane o nkobile ka re ntja. But it's fine. A re qale journey e ntjha fela. Ee, ke gopotse le lasagna wena. Hey, Kodidi. Phem. Awu, Phela sompisi. Futhi usubuyile, ubuyile kenzakalani? Ngoba wena wahamba noMavis uphi yena? Eish, bafo, wazi le nto angenza yona leya nto ewuMavis. Yes. Hey, wangila baba. Uze baba. Sasihleli lapha ehhotela sidla ubumnandi. Eyi, ngavuka ekuseni ngithola. Le nje ihambe nayo yonke imali, kwasampete, impahla, cabanga nje baba. Ngocabangeni bafo. Ngihamba kanjani nomuntu otshontsha imali emndenini? Bafo, angikho lapho. Akhuluma la ngane ngitshela ngayo ukuthi nengane ngaphandle. Siphelele. Asiphelele. Tebogo. Ingane yami ke le, second born. Engaka. Ingaka, yabona ingakanani? Khulileke umfana wami, umfana wami nangubaba wakho. Bafo, akusuke lo mengafuna usibulala ngenkathi ehamba no-lightning. Hey bafo, yazazi into ziyayenzeka manje umfana lo manje isho bengingazi ukuthi ingane yami. Hayi bafo, since uyitholile ingane yakho, yena Samo ke. Uyoyibika emadlozini, mhlawumbe uyibiza ngoSamo. Hayi. Ngomakhekhe. Kulethi. Kulethi. Ntuli. Ndlela kaSompisi, Potiti, Mphemba, mina indodana yenu Mkhondo. Khona. Ngibika nayo ingane yami, nami uNkebula. Umbika la emadlozini abantu. Ugcine umfana wami bekalahlekile sekabuyile manje sigcine samthola. Manje ngicela-ke nimvulele iy'ndlela ezimnyama zikhanye-ke manje ngoba sekazobiza isibongo sala kwaNtuli. Sizomnika futhi negama elisha okungubani umndeni. Ngicela-ke bantu abadala nimphathe kahle, nimnakekele nasengozini. Cha manje. Awusho mina. Njengoba wena kade usebenzela u-lightning, manje usuwumuntu sikuthembe kanjani thina? Baba umntana, angikusoli ngey'nsolo ongibeka zona. Kodwa ngiqinisile kuwe ngithi isikhathi senzondo sesiphelile manje. Futhi-ke mina ngizimisele ukuba ilunga lalo mndeni. Ngithole igama lami. Hayi, akunjalo-ke mntana kamfowethu. Ngiyakwamukela. Ngicela ungivule amehlo nami ngibone la ngenza khona ama-mistake ngikwazi ukuwalungisa nami ngizokwazi ukuthathela izinto ekhanda ngoba njalo uma ngibamba lokhu nalokhu kuyabhidlika mdali mina angisazi ngenze njani wonke umuntu njalo sekayangizonda ngathi angikaze ngaba umngani nabona kanti mdali yini le engabe ngiyenzile. Hayi mani uGodidi uyibizeleni le meeting? Godidi ufike enza ukukhohlakala uma eqeda ebiza i-meeting. Uma kuwukuthi uzoxolisa ningixoleleni ngiyahamba. Sanibonani ngane, ngiyabonga ukuthi nifikile njengoba nginicelile. Nginibizele la namhlanje ukuthi ngizonitshela ukuthi kuyisiko kwaNtuli ukuthi njalo uma kuJanuwari, kuqala uJanuwari unyakweni omusha, siyakhuphuka siyalehla thina siyothandaza siyobonga amadlozi. Yazi izinto ziyamangaza la ekhaya. Okunye Usike siluqala manje nje. Loqala usiko oluka manje nje singaze siyenze le nto lo uma esaphila kukhane sizoqala lolu siko lolu manje. Ndoda, ubona mina mangiye lapha ehlathini la ubulalele khona ingane yami. Ubani othe ngibulale ehlathini? Kanti yenze le nto enginicela yona manje. Sinayo i-choice. Ah. Ingabe ngicela nenze le nto enginicela yona. Oh, uMelika imanti fanamba. uMelika vele useqale khona ekuseni. So nizomthola khona. Ah. Ya, uMelika uyalalela. Skip on time. Ya, ni right nibuya ngobuso obuqinile sengathi nidle ipapa eliphekwe ngosimende. Niyazi kwenzakalani? Kufika amaloya la. Engitshela ukuthi le ndlu le iyakolola. Bana, Ya, ikolotana. Hawu, angazi nimangala. Nani ngiyazi kahle la ama-savings nalutho. Mara ngikutshelile ngale mali yami athi awuyifuni imali yami ukolota malini? Nangoke siphikile nogesi. Malume amanzi le nto yakhona ayisebenzi. Ukolota malini? Ngabe sekunephutha la ungalungisanga. Hhayi ukuthi ngi si Ngoba ngikutshelile ukuthi thatha le mali yegazi wena wathini? Hhayi, ukolota bokayi tata. 500,000. Enkosikazi. Okay, ufuna ngibe kanje? Angikho serious ke manje. 100,000. 500,000. Hayi. Ngizohlanganisa. Yokuthi iyashisa ulongo lo. Gogodidi. Awe. Sekubuyile-ke kulelo hlathi lelo. Jabulile manje. Wawuhlezi kumele ubanga umsindo, ukhulumela phansi njengomuntu ophilile enhloko. Ngoba ngisakubambele igqubu lokuthi wabulala ingane yami. Sekwanele. Maqhubu. Baba sinendaba ngazi ukuthi yindaba enhle noma yindaba embi kodwa uJamu usalile lapha ehlathini ngoba phela usebenzisa isibonakaliso. Uthe uzohlala u-3 days lapho uzofika after 3 days ngoba 5.7 nkulu. 3 days. Hayi bo. Shirani uJama lapha ehlathini. Shirani. Hayibo baba, mina ngicabanga ukuthi i-big deal le ukuthi Nimshiyanga ehlathini uJama. Ake leyo drama yakho ngoba uJamu uyasho ukuthi uyobuya emva kwey'nsuku eziwu-3. Kanti yini inkinga yakho Patrick? Hlala khona la. Khona phansi ngichazele. Ngichazele ukuthi kuyenzakalani. Le ndaba ikhihla ngisho ekameleni. Akudlali la. Angikwenzi. Ayibo, kusho umuntu usefuna ukuthi si-right sihleli la baba omncane. Sithela ney'ngane zami. Baba naye. Lokhu kayenzeka ukubaba. Bathi ubonile isibonakaliso wahamba waya ehlathini for 3 days. Zange waphinde wabuya. La amalanga, amawiki, amamonths, unyaka. Ngiyothini uma ngiphinde ngiyibone ingane yami? Awujama, uthini uma ngiphinde ngiyibone? Ngihamba njengobaba. Ngishiyeleni ngisendleleni ngedwa, izinyembezi zami ziwela phansi, oh Nkosi yami, ngisala ngibambe izinkumbulo. Ntuli, ungishiyeleni? Godide, ungishiyeleni? Oh Nkosi yami, ungishiyeleni? Oh, gogodidi. Njalo. Yini siyenza ukuthi uthi sihlanganele lana ekubeni ngabe siyale ekhaya? Uyazi ukuthi kodwa ubaba uworried kanjani ngapha? Futhi yena usabuyi la ehlathini. Asikho isidingo saloko asi. Uphumela ekhaya. Eh, angimazi yazi. Ngoba ngimtshelile nje ukuthi abe khona la. Nami bengimtshelile, bengithi uyasilandela ngemoto kanti. Akumele ngiyomela ikhaya, sibizele njani? Oh, bengifuna ukunitshela ngale nto le engiyibonile. Senze njani? Siphosa amathambo sibhulu ukuthi ubone. Mana kancane nsizwa, angikakakhulumi. Nakhumbula ngenkathi ngisehlathini. Ngihlangane namadlozi kaNtuli. Eh? Usonde umthunzi wenkukhu yenjani? Iqiniso lithi eminyakeni eyi-27 eyadlula. Nabelezi lo sawenza 27 years ago usuphelile kanjani? Vele siyenza umhlabelo omuhle. Hawu, maka vele vele ngasho ukuthi nesiqala sigcina ngomfazi wami mos. Asingawenza. uPatrick wabulawa umangathi. Siphelele. Ufuna ukungitshela ukuthi wonke lo mnotho esinawo la kwaNtuli umhlabelo buthakathi. Thakathi. Sekuyawenza-ke manje umqondo ukuthi ingane Patrick kancane kancane aya lapha ehlathini agcini lapho nokuthi wayathwala ingane yami shuthi umhlabelo usuphela. Hayi, buya. Hlale kule nkinga nje kulo mndeni. Aze angazi ukuthi kumele size senzeni. Ingakho nje uPatrick ngamzwisisi. Sivele sijikele nje abantu esihlala nabo esiphila nabo. Phela ekhaya ngicela uphuthumela kwaNtuli njengamanje. Why kanti sewubiza ekhaya? Ziyaphela le inkinga okhuluma ngazo la kwaNtuli namhlanje. Uqonda ukuthini? Iy'nkinga zonke angithi siqale uPatrick. Siyasiqeda-ke namhlanje. Sisiqeda kanjani? Ogodide akafe uPatrick. Angazi noma nivumelana nami. Yini nathi sokubhakela ushevu njengabo. Ya. Hlaba nempama mina undize. Number 1 bafo bese. Qinisile. La. Hey! Hawu Nkosi yami. Godide. Lavela lami. Awu awu. Yakya. Awu. Lavela lona idlozi lami. Khamba kanjani? Wena ikhaya. Namhlanje siyaqeda ngoPatrick. Uma kuwukuthi uPatrick wathwala ngomamethu, wathwala nangengane yami, kuyaqaqa ukuthi ubengasebenzi yedwa. Ngiyacabanga ukuthi ubesebenza noVelevele. Angithi sonke siyamazi uVelevele ukuthi umthakathi. Exactly. Asiqaleni sithole uVelevele, akafe naye. Sogcina ngoPatrick. Kodwa inkinga iyodwa. Ubelevele umthakathi. Umthakathi omkhulu kabi. Manje sizothi samdubula noma samqhumisa. Last time I check, thina singoNtuli, oGodidi, oMphemba, oNdlela kaSombisi. Kahle kahle boGodidi, asiqale ekuqaleni la iqala khona lento. Ey'theni zakwaNtuli siyaqeda ngazo namhlanje. Ngibala uLightning lapho. Silanda uLightning. Hey ndoda kuhle la emzini wakho. Yo phela nihlala esilungwini wena. Shoda abelungu nje. Akekho umakhelwane omlungu. Hayi ngeke baba. Kuhle ne. Yo. Awusho ke baba, ubeka yini la ekhaya? Angidingi i-address for umngane wami omkhulu. Ngeke ngiyidinge la ne-address ngazi kahle. La uyakhona mngane wami ngizobe ngikhona. Yonke indawo ngizobe ngikhona. Ngomngcwabo wakho ngizobe ngibuya ngizobe ngiwumfundisi imagine. Awusho ke baba, ubeka yini la ekhaya umbuzo wesibili? Oh, angisavumeleki ukuthi ngivakashele umngane wami omkhulu. Mngani wami, ngiyakhumbula le nkathi safunda isikole. Eh, Wena kwakumnandi yazi mngani wami. Ya. Bafo, bafo, yekela ukuya le nale nale. Qonda indaba ofuna ukuya kuyo, iya. Ngizwe. Mngani wami, ya ngizange ukuvakashela kodwa nokuhle kuphela. Eh, Nginenkinga la mngani wami. Ah. Cabanga indlu yami ikolota 5,000. Hawu, Ya. Yinkinga enginayo. manje uthi uzoyisolva kanjani into enjalo ba? Yingakho ngilamba mina. Hawu bafo, lutho lutho Ngiboleka nje. lutho lutho bafo. Uyangiboleka nje phela inyanga le ngiyayidinga. Lutho lutho akunalutho nami ungibona nje cha kuyabheda kuyabheda nami sibali kuyangibhedela nje ukungibona ngikanje. Hayi kodwa mngani wami kodwa wena unemali. Awusathengisi-ke noma imoto eyi-one. Cha bafo, la ekhaya imoto kaMelikhaya, ekaThandeka, ekaNtando, ekaJama, eyami, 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 nekaMkhonto kuphela. Kodwa mngani wami waba njani eyakho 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 awusathengisi eyi-one two-three sizothenga enye. Ah bafo lezi zadingeka ama-spare cars uma lezi ezinye zingasasebenzi. Cha ngeke ngikwazi bafo. Hawu mngani wami indlu yami iyahamba. Uyahamba indlu yami wena usiza umngani wami kodwa uhluleka ukungisiza nje nge-loan. Akusiyi-handouts nakuloko. Ngiyaboleka uzoyibuyisa imali yakho. Cha baba, ngeke ngikwazi. Angeke ukwazi usibiza ngomngani wami. Wena kudala ngikusiza ula ukhona yini? Yo, yazi mngani wami, bengingazi ukuthi waba nje akunenhliziyo yami mngani wami. Hhayi, sana nenhliziyo yakho le emnyama le. Le nhliziyo embi, le nhliziyo embi nonke ngisho Hawu uzobona nale malinyana yakho leyo nayo izophela. Ezulwini asingeni ngemali. Ngibobile. Phela laphaya sithe masifika nje. Kwaba yinye into. Kwaba yinye into nje. Sokube bengikhona. Ngiyakutshela wena. Lightning bat. Futhi-ke enye into wena like angiyena umshana wakho. Futhi wena nsizwa ngikwazi ngikwazi. Kanti mina ngiyamazi lo. Ulo wafika kuMelikhaya athi akanabazali ini uMelikhaya wamzwela. Kanti uqamba amanga yikho nakwaNtuli. Ngiyayiphenya ngawe mfowethu. Hello? Yeah. Ah, okay. Ini? Yeah. Yini time? Washintsha ubuso nje. Hayi ngiyacabanga ukuthi nawe uyafuna ukuyizwa le ndaba. Indaba eyiphi manje? Kunesiboshwa esikhonfesayo la ukuthi yiso sabulala uNompumelelo. Manje Ya, mina into engixakayo ukuthi bekumsebenzi wale ngane yakwaNtuli le. Ngithandeka. Uyeyedwa vele intombazane. Oh, ingane uThandeka onenhliziyo enhle Angiphathele. For ini? Angithi ngifuna ngizwile ukuthi kunosomabhizinisi omusha ophatha amathenda and uwumuntu wesifazane. That's great yabo. Nami ngosomabhizinisi myself. So bengifuna ukumazi and then bengingekwazi ukuthi ngifike ngingaphethe lutho. So I bought gift yabo. And ngakho okusha ngithole ibhithi entsha yabo. Yeah, kunenkinga. Hafe. Thandeka. Kuze usisi wakho uzoba inkinga. Ngiyambona ukuthi lokhu ubhizi uyangivivinya, uyangivivinya. Ufuna ngimbone ukuthi mina ngiyibani. Ngicela ungikhuzele yena. Ngoba lo mhlaba esiphila kuwo one bullet mncane ukuthi kungahlala indlovukazi eyimbili and nawe uyazi ukuthi ubani indlovukazi yamabele. Khuluma naye ngoba mina ngayibeka ezandleni zami lento le he khona kumsela kumjeqeza. Ngiyabuya. One bullet, one bullet. Cha, yazi unenkinga, unenkinga eserious futhi ufike washisa umuzi wasekhaya le, uzofika la yini? Sathisa usisi wami. Kodwa ngakuxwayisa one bullet, ngathi khuza le nja yakhe. Washintsha yakhe. Awungilalelanga. Nami-ke I had to do what I had to do. And now uyazi ukuthi kuyasho ukuthi a girl's gonna do what a girl's gonna do. So ngicela ungilalele. Baba, wabulala uma wethu. Wabulala ingane yami. Umthakathi. Kodwa namhlanje kuyaphela ngawe. Azi baba bekuthemba wena. Washa. Bekuthemba baba. Khipha nani isibhamu onaso. Hayi bukenzakalani? Khipha lesibhamu onaso. Bekuthemba mina baba. Azi nina ingane. Ne ungrateful izinja. After into engaka nginenzele yona for umndeni lona. Patrick, Patrick. Okuhle kuyayenzeka ngesikhathi sakho. Kodwa okubi kuhlale kuyenzeka. Yazi into engixasulayo ukuthi njalo uma ngizibuka esibukweni ngiyobe nginale gazi ngiyobe ngibona ukuthi hayi manje nginale gazi lakwaNtuli nginalo buso bakwaNtuli that makes me wish I was never born. Nina ingane ningazi nina. Nina ningazi. Jesu omnyama. Jesu omnyama ngithathe. Hayibo. Nolabishwe ingane nina. Nolabishwe ingane. La uzolumsile ma. Nolabishwe ingane. Kodwa solele uvele vele uzokutshela ukuthi uPatrick okuphi. Hey! Ogodeti, angikholelwa ngiyakholelwa ekutheni iso ngeso kodwa engikushoyo namhlanje ukuthi sizoya ejele akufanele sizofa akufanele uPatrick uvele vele siyaqeda ngabo namhlanje. Nifuna. Wabulala umamethu, wabulala ingane yami uJuli, kodwa namhlanje ilanga la ngizoqeda ngalezi zibulo. Ngeke ngingenze hlezi ngizwa kuthiwa abathakathi abathuthelwa kodwa bayashiswa. Wena sokushisa sikushiye ney'nkambi, wonke umuntu ezokubona uzobe kubona ukuthi ungumthakathi. Ima ima ngizokhuluma. Khuluma. Abathakathi khona into abayisabayo. Ushiswa bhuti. Khuluma. Hawu, nayibona into ebengimtshela ngayo ke. Nayibona ke. Bhuti, khipha ikhafu. Khondontolo. Welcome to the world of KwaNtuli. La umthakathi ubusa khona. Wena futhi wena, cala kababa. Futhi angisakhulumi. Hey nina, ngane zami. Yini masimba abanenza la? Bangamsindo la. Ngifuna kahle kahle la nike nikhulume. Yazi kahle kahle Mkhonto mina nguwumuntu obuye abe nozwelo. Ore nginamanga cha. Mndeni, angeke simzwele. Ya manje yazi. Kodwa uma ungase usitshele konke ukungcola kwaPatrick nokuthi utholakalaphi manje ngoba siyamfuna akatholakali hey. Uyafana nje ne-team staff lukamholi. Futhi kuningi ukuthi vu indaba ekidnapping. Usho unqothule. Ke ngizokhuluma-ke. Khuluma. Ubhuti wangenza ukuncola nje konke. Uyena obulala uma wenu. Futhi waphinda wenikela le ngane kaSiphelele ngoba besingasenawo umhlabelo ukuthi umndeni uqhubeke nebhizinisi. Manje bengekho into esingayenza-ke bantwana bami. Sithe masithi siyamdubula uPatrick wanyamalala. Awusho-ke Mkhonto simthola kanjani? Manje ngizokhuluma ngibaphi imuphi izandla kanje ibaba. Bhuti, lungisa itayera simshise. Mndeni ungasalandi itayera ngizokhuluma-ke manje. Patrick, ngenze imdubula saphesele yashini yase-NI entabeni. Simele ngikhiphe yona ukuze afe. Oh, shuthi wena kahle kahle sonke lesitori. Dala usazi ukuthi leya chain leya ihlobo luni la ngampela. Ungamkhululi manje, asimshiye la hostage, kwazi bani mhlawumbe singamdeli. See you on season 2 Sunday. Don't Ngathi sifike ngesikhathi bobhuti, bhekani isithole. Letha umthetho. Eqani. Letha umthetho. Usitshelile umkhonto ukuthi wena nomthakathi lo. Yeah. Letha la le chain futhi. Hey, letha la le chain. Sekuphelile ngawe. Ngiphe nawathi kuba umthakathi. Ngithi kuba umthakathi. Hayi bo. Ngizwile ubaba omncane utheni? Ubaba omncane uthe ama-chain ayi-two. Thina sithathe iyi-one. Khona nalesi sandleni. Khona nalesi sandleni. Simlande. Ngicela uhambe nje, ungakuboni la. Ah, so winile Thandi. Nginenkinga, nginenkinga. Ubaba emva kwayo yonke le minyaka le eqeqesha mina ukuthi ngiphathe iNtuli Empire, uzonikeza lesi sikweletu sakithi esiwumele ekhaya. Kumele Is against the wall. They say bones buried real. mayenze ngoba ingayenza mina abantu lethu Those tangled souls, unraveled feelings were never true. 6 feet under, secrets uncovered, feelings were never true. Deep in the ocean, down in the valley, they just only Amabhesi ahead lapho ngokuyenzela wena esayidini. Wonke wonke wonke. Songizongibetreya wena. deep in the ocean, down in the valley. Bhuti, asichekelani, asichekelani Patrick uyamazi. And deep in the Patrick vele manje usho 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 ndoda usho asibedeni ngoPatrick lapha kusambili. the wall. They say bones buried real and awaken spirits from oceans deep. Lovers tangled, souls unraveled, feelings were never true. 6 feet under, secrets uncovered, feelings were never true. And deep in the ocean, down in the valley, they just only think of you when you're gone. And deep in the ocean, down in the valley, they just only think of you when you're dead. And deep in the ocean, down in Color. Let us show when your back is against the wall. They say bones buried real and awaken spirits from oceans deep. Lovers tangled, souls unraveled, feelings were never true. 6 feet under, secrets uncovered, feelings were never true. And deep in the ocean, down in the valley, they just only think.